sithi umuntu ongcono ilona-ke owawuthenga lowo mhlaba futhi nakhona ewuthenga yabo le mihlaba yama-communal lands laphana ngoba usuke udila namakhosi. But le mihlaba ele kuma-suburbs, kuma-gated areas ngisho wathi uyithengile isite, kusekhona ama-levies. Wahluleka ukukhokhela i-levy kwaze kwahamba isikhathi eside, ingakhona ukuthi inyuke ize ifice le amount yemali owathenga ngayo indlu. Kuthiwa isikweletu sakho sesisikhulu seyayidla indlu. Kuyisitini sakho, kwaba udaka lwakho, kwaba ama-window framework, kwaba izinto zakho, wena wathenga umhlaba kubo, the rest wayithengela i-material yakho, bakudle konke ngesimanga sokuthi uhlulwe nje i-rate. Imoto uyikhokhelile wayiqeda i-paid up, wahluleka ukukhokha i-disk, usenkingeni. Bangayidla lowo muntu loyo noma bayigcine futhi yikho ukuyidla, yabona. Nokunye-ke nje okuningi bafethu engingakubala okungakwenza ukuthi ubone ukuthi kahle kahle thina lana we own nothing, igama nje ukuthi we own, futhi asizelanga la thina ukuzo-own izinto ngoba zonke izinto ey'kaNkulunkulu. Fuze ngabe thina si-understand-a lowo mthetho. Empeleni nje fuze ngabe umuntu uyaye methi khokhela umhlaba, umbuzo ukuthi ukabani njengoba sengiwukhokhela nje, ngiwukhokhela bani? Kuthiwa hhayi phela wenkosi noma okahulumeni. Okay, cha kulungile angilwe. Ngicela nje-ke ningiphe isikhathi mhlawumpe esingangeminithi-ke ngibuze nje uhulumeni umbuzo wodwa ukuthi kungani esikhokhisa for ukuhlala kulo mhlaba, yiziphi izathu zakhe, futhi wawukhandani lo mhlaba wakhe yini njengoba esesikhokhisa. Sibuza nje kungaliwe, yabo. Kwanawo amanzi siyibuze lowo mbuzo ukuthi manje siyasaba. Nami ngiyayibala bafethu, angisho ukuthi mhlawumpe ngizenza umuntu omsulwane sonke. Kodwa-ke bafethu-ke angisho ukuthi asenzeni, angisho ukuthi akuliwa, angisho ukuthi cha lutho, ukuthi ngifuna nakuxuza ingqondo nje ukuyibuza ukuthi kwafika izinto zafinyelela kanjani. How did we let all these things happen really? No, angisho ukuthi toyiza noma ulwe noma kanjani, cha kuwukuthi oba nje ngithi awukuthi ukubaklelekela ukuvula ingqondo ubuze imibuzo ejulile to yourself ukuthi vele ezinye zezinto ezizenzayo la emhlabeni esiyibonayo ukuthi kahle kahle zingama-birth rights wethu, kweza kanjani ukuthi kugcine kufinyelelwa kuleli point la khona sekumele size sikhiphe imali ukuze siyithole. Nawo ufana nawo nje amanzi. Ihlathi ngeke uligengce uzoboshwa. Stupid fucking things. Stupid little fucking things. Ungayi kulowo ndawo ekahulumeni uzoboshwa.